Ade ikhulumela nenye impintshi yami la esePretoria. Yena ngokwakhe usamncane kakhulu, akakafuni yena ukuba kwi-serious relationship. Una 23 mengicabanga. Ngithi mina kuyena so uzowenza njani, uzoshima. Mina vele mhlawumbe umthethweni ePretoria ukushima. Uthi yena hayi akafuni ukuba kwi-serious relationship kwamanje, so ngcono nje ethi ukuyidlalela. So singiyamtshela mina mfethu yazini ungcono ukuthola ingane okwi-serious relationship kunokuthola ingane udlala, because ngeke uzugweme ukuthi ingane uzoyithola ekugcineni, kodwa ongaba ne-control kukona ukuthi uyithola udlala noma uyithola u-serious. And ngebhadi inqwaba ithola ingalindele. So enye into leyo ke engithi mhlambe ke angaxwaya kuyona, ngoba phela yena uhlelile kodwa nomuntu naye futhi unezakhe izinhlelo. Yena engabona ukuthi hayi usalindile akajahile, kanti umuntu anaye owesimame mhlawumbe ubona ukuthi lo mfana lo uright ngoba akakabi nengane, ngcono ngimgcine mhlambe ngayo, ube ezame leyo approach leyo. Hey, qaphelani bafethu, qaphelani. Mina engakurecommenda nje ukuthi ngcono impela nje udate into oyibonayo. Mawujole nje ujole into eyaphambili nje, ngaloku ujole into engayindawo nje ethi ukudlulisa isikhathi, ukuchitha isikhathi sakhe nesakho, ukudlala ngosisi bethu bafethu, yekani leyo nto lena. Hawu please man, please, isikhathi siyahamba, qoqani thole umuntu ozokusupporta ekubona uhlupheka, masuphumelela ngoba senihleka lezi zinkathi lezi nisahlupheka ngazo. Nawe futhi ungakusabi kwakho umuntu bafethu. Lento leyo ukuthi usaba uzomfundisa masefundile ethola ongcono, bafethu memthola akamthole phela. Amandla etsizwa wapheli. Nawe uthola omunye nawe futhi ophinda umakhe naye futhi. Hawu, nawe futhi uyotholwa omunye uyokwakha nawe mfethu. Hawu kahleni ku inhliziyo ezimbi.